Sizwe sakithi sibingelela umhlaba sibingelele wonke amagumbi amanonke omhlaba. Ngenhlahla ke haya ngimude kakhulu hey Nkosi yami ngiyafisa ukushutha. Amavideo ayeza. Inkinga yami ibhizi njengoba nibona kubhizi. Ngibanjwa ibhizi ingakho ngingakhona ukuhlala kakhulu kwicamera ngisuke ngigaya yona imithi. Namhlanje nginiphethele ugogo wase ePort Elizabeth ngisho kahle. Yebo, use Port Elizabeth khona lokho manje mina kube kungihlule. Sorry nikuzoyikhulumela ukuthi ukuphi. Ingane yami ngisesihambile uhambo olude kakhulu. Sekufika la engithi khona ngomhla ka1 kuApril. Angithi nje kusukela ama-East. Bese sithi mhla ka1 April siyobe sikwakhe ekhaya lakhe lapho ke siyobe siyombeka ngokusemthethweni. Ngakho ke ngithi mina siyothi simbeka ngokusemthethweni. Abafuna ukuzwa nje amathofolax ezintweni nje ezincane, ezintweni zenhlahla, ezintweni zezinto zokuthi umuntu athandeke, ezintweni ezincane. Sobe singakuphatha ngokujulile gaga. Okujulile kube kokwagogo. Ugogo kumele ukuthi into zakhe ke ubuye wena usufuna lokho okujulile. Okwamanje thina sithi siyobe siphethe nje izintwana izinto nje eyasinda manje. Yabo sobe siphethe izinto yabona nje singahlangana khona ngomhla ka1 abanye bathi Monday. Ngomhla ka1 nje ngiyobe ngikhona umhla ka1 April 2024 ngiseqhubeka. Awubabingelele nje bonke abasibukelayo. Bingelela kwisizwe sakithi ngibingelele kwamagumbi amane omhlaba. Ndingugogo Kukhanya suka eTinarha ePort Elizabeth. Okay ke gogo, ngoba uzozuhluleka ukuthi uthini. Ngithi mina gogo batshela sobe sikuphi nendawo? Sobe seTinarha e20 Likhonda Street kwanobuhle abangayaziyo ngasemangcwabeni eBhucwa. Awu ngomhla ka1 April kuyobe kuyiMonday. Awu ngafika nawe ekseni siyobe sikuthi hey ukhumbule phela konke phela khona kwamahala. Ungaveli bese uyalapha nje ucabanga ukuthi okuyobe kulapha izinto zamahala. Yebo ngiyokuphathela nje amafutha abanye ngibabeka izandla njalo ngumthandazi. Kodwa ke umthandazi onamandla ngoba uJesu washiya mina wathi angithatha amandla akhe. Nginamandla ke mina ngangibiza nje ngoJesu. Ngiyabasiza abantu abaningi. Ugogo ngiyamkhipha sesihambela engithi mina kimi ngiyamqosha akayozimela. Ngiyophinde nginivezele futhi ukuthi cha sengimbekile la eTinehe ngasemangcwabeni ke nina. Wozani ke kule moya nizothatha impilo kuyi. Okuningi nokuningi akwenzayo siyobe sikupublisha noma siyokuveza kahle ngomhla ka1. Okwamanje sisathi indlela mina awumofuna ukungibona phela woza mawufuna ukungibona. Ugogo logobile akanankinga. Mina ngiyakutshela ngizobe ngiseTinarha wena woza uzongibona. Mawufuna nje uyiwasho uyintelisi nje noma ungalali kahle phela ebusuku. Makungalaleki nje ebusuku sobe sikunika thina intelisi uchele nangu ugogo bakithi nisazomazi kakhulu. Okwamanje ke ama direction mawukuthi ngomhla ka1 unesifiso sokuya khona awubizi number 071 79 46 767 awuphinde uyibize ngiyanifunde kakhulu nibiza nigijima. Hayi man mina ngikhule ngihlala notikolosha. Uyabona nje ngiyakhela izinto enje omanquzumbele. Ngikwakhela izinto enje ngenzela khona ukuthi mina ngikhule notikolosha. Awuyibize nje kahle ukuze umuntu mayekhombisa lukazi noma isalukazi esisekhaya sikwazi ukuzwa kahle number othi ngithu nakho. Inamba yami ithi 071 79 46 767. Kulungile ke umhla ka1 wena fona manje. Angithi siyibonile video ungaphuthela woza khuluma naye kuleyo number eyami uyayazi manje mawunenkinga fonela mina kodwa nje yakhe ehamba phambili awuphinde uyibize 071 yeah nangu number yakhe 79 yeah 46 767. awuphinde uyibize le number mina ngisayitholi kahle 079 yeah 071
Ani msize inamba nayi bakithi. 071 yeah. 79 Yeah. 46 767. Iyo leyo number sizoba sisegqibeka ekseni abantu bafika ekseni bafika ekseni kakhulu isikhatha sikho kuyakhabuzela nje ukuthi nje khabukhabu baphila abantu so besinika abantu inhlahla basuke ephasikeni sibabusisa abantu sibanika iwasha abantu kuyobe kukuhle okuningi esakhuluma efonini ukuthi siphetheni kodwa okuningi wena uyofona siyadlula siyabonga.